uyambona lo muntu ukuthi usemdala kodwa kukhona lensizwa elapha kuye ngaphakathi noma intombi ephila kuye ngaphakathi lesiya stage sakhe akasenzakalanga ngendlela uthola ukuthi nje ikhehla ithola hlezi eklabini ihlezi nezingane uthola ukuthi azobhekana azobhekana leya crisis ewafanele ngizobheka ekutheni ebe insizwa aqede istage sokunsizwa emayiqhubeka-ke eya stage sikababa ngenxa yesikhathi asizukuyibuka zonke lezi age kodwa ngithe ziwu-8 lezi age zonke zibuka umuntu ekhula kusukela ezalwa eze ebemdala. Istage sokuqala bathi infant umntwana from 0 to 8 months. Umntwana umefika emhlabeni abantu bokuqala akwazi ukubabona abantu ahlala nabo abazali bakhe abantu abamnakekelayo. Uma umntwana labo bantu bahlala nabo bezinakekela izidingo zakhe ngendlela lo mntwana udevelopele into okuthiwa i-trust kulabo bantu labo. Thola umntwana ulambile bayakwazi ukuthi bayamfika. I-feeding iyona lokhu umntwana osofika emhlabeni asuke elangazelela kakhulu. Thola umntwana uzokhala azayithulela akekho umuntu omnakekela endlini. Lo mntwana udevelopa into ebizwa nge-mistrust. Shuthi ngisho esekhulile esephumelele emhlabeni izoba khona lento esemdala ukuthi akuzukubalula ukuthi athembe abantu. Akufanele ukuthi ube umuntu othemba abantu kalula but le eyakhe uthola ukuthi isi-exaggerated umuntu nje ongathembi lutho eqolo. Esilandelayo i-autonomy versus shame and doubt. La umntwana uyithola umntwana meseyithola ukholelwa ukuthi uyakwazi ukwenza ama-choices uyakwazi ukuthi ayigqokise mhlawumbe ufuna ukuyigqokisa akakwazi lokugqoka kahle kodwa uyakholelwa ukuthi useyakwazi ukugqokisa nezicathulo afake ubhanana. Kulesi stage-ke kuya-encourage ukuthi umntwana ngalesikhathi efuna ukuthi azenzele lento akayekwe iyona ndlela azofunda ngayo ukuba independent ukuthi azi ukuthi even if leli jezi ngizama lingangeni fanele ngizame ukuze ligcine lenzeke nasempilweni uzoba umuntu ozokwazi ukuthi uyazama awuveli nje ugive up. And umntwana la uma kuwukuthi akanikezwa leyo ndawo yokuthi kulungile sigqokele ijezi usathi usazama umzali nombani siyamgqokisa uzoba nalento leyo ukuthi angikwazi ukuzama njalo kufanele kube khona umuntu ozongenzela ukuze into engiyenzayo igcine yenzakalile. Nayo bathi initiative versus guilt. La umntwana usuke eno 3 to 6 years kusengene preschool sicishe sifane nalesi esidlule kuso because umntwana la umase preschool usuke initiate ukwenza izinto ukwenza ama-task uma kuwukuthi uya-encourageka uba umntwana o-initiative. Uma kuwukuthi uthi uyazama mhlawumbe kuthiwa i-test ingafundiseki and then lowo mntwana udevelopa i-guilt. And then bese kuba i-industry versus inferiority. La umntwana usesesikoleni umntwana umesesesikoleni sekukhona othisha empilweni yakhe sekukhona nabantu aphila nabo. Umntwana-ke ngalesi sikhathi usuke kufanele a-understandise ukuthi u-unique futhi u-special ngendlela yakhe. Uthola ukuthi umntwana esikoleni akekho that good academically but u-good ku-sport or vice versa. Kusuke kufanele umntwana lapho a-encourage kungabi ukuthi uyahluleka kodwa wena buka nje nebhola kodwa uyahluleka esikoleni understandise ukuthi u-unique nawe ngendlela yakho angeke lifane. Nasekhaya lesi stage kungabi ukuthi ukhombelisa uSipho noZama. Uyazi ukuthi uSipho kwi-age yakho wayesesikhuluma isingisi kodwa wena usikhuluma wayesekwenza ukuthi kodwa wena awukwenzi. Umntwana lapho uba inferior abe nokuzenyeza ngoba ukhulunywa kanjalo naye
Amen. Istage of interest ilesi sesikusona ustage 5. Ustage 5 bathi identity versus role confusion. La sikhuluma ngama-adolescents, sikhuluma ngama-teenager. Ukuze kuthi umuntu ubanjwe istage uthola ukuthi la i-relationship-ke nje yomzali noma i-communication yomzali nomntwana uthola ukuthi igcina ilimala kakhulu ngalesi stage ngoba akekho aba-understandani bobabili. I-adolescence ibizwa nge-transition from ukuba umntwana to ukuba umuntu omdala. Kusho ukuthi nala ekhaya isikhona lento yokuthi awusayona njalo wena ingane kezizitsha. Nasesikoleni lo muntu kade ka-grade 7 kuwubona izinto ey'phezulu ekhekheni e-primary. Uyahamba manje e-high school uyoqala u-grade 8 kunabantu abadala okuyibona ukuthi kade bafika. Nasenkonzweni umntwana kade kusonto sikole akhithembele lenkosi uyamuva manje kuza kwi-youth. Kusho ukuthi kuningi okusuke kwenzakala empilweni yomntwana uma kwi-adolescence. Ngalesikhathi umntwana ku-adolescence usuke efuna i-identity ukuthi mina ngingubani. Ufuna ukuzazi ukuthi ubani. Omunye lethi nilele nje nilele seqhumuza iredio. Sekwenze njani? Omunye uthi ngicela ukwenza ikhanda avela kuye kuwe ekhanda noma vela kuye pink. Awusazi ukuthi kufanele benzakaleni. Omunye u-experience with ama-drugs. Abantu abaningi ama-drugs notshwala baqala ku-adolescent stage. Ngiyacabanga ngikwazi lokho. Omunye u-experience nge-sex. And into ebaluleke kakhulu kwi-adolescence i-approval yama-friends. Uthola ukuthi ngoba eyelo nje ekhanda hhayi ngoba ethanda ukuba yelo yingoba abangani bayakwenza and naye ufuna ukufitha in la kubangani bakhe. Isikhathi-ke la siyibandla singabazali kulesi stage la esidingakala khona kakhulu empilweni yomntwana ngoba okuningi usuke engaku-understandi futhi usuke engakwazi. Into eyenzakalayo-ke ngalesi sikhathi umntwana edevelop nomzimba kuba nama-changes emzimbeni wakhe. Uthola ukuthi kusweli mhlawumbe seneyinduna ashorishe nje ukuthi ukukhula uma ukhula vele kwenzaka kanjalo ama-teenager ayajuluka kakhulu and awafuna ukugeza kodwa-ke ayajuluka. So kubalulekile ukuthi umntwana usho ukuthi akapractice i-hygiene. Amantombazane-ke aqala into ebizwa nge-menstruation kodwa manje ngezinto ey'dliwayo uthola ukuthi at 8 or 9 sebeyaqala. Uyakhula uba noboya ey'ndaweni ey'hlukene emzimbeni intombazane bese kuba umfana. Umfana naye uyakhula naye uba nama-pimples izwi lakhe liyashintsha uthola ukuthi useyabhonga uma ekhuluma. Ngalesikhathi-ke yonke lento yenzeka umzimba ushintsha nama-hormones ayashintsha. Uthola ukuthi umntwana wesilisa noma wesifazane sebe-attracted to opposite sex. Yingoba kwenziwa yini? Kwenziwa ama-hormones hhayi ngoba kuwukuthi uyathanda. And ngalesi sikhathi ngenako ukuthi bayathanda ukuyivalela. Uthi uyivaleleleni wena noma egqoka akasakugqoka phambi kwami. Ngabe ugqoka nje phambi kwami. Hhayi ngoba edelela u-curious ukuthi kwenzakalani emzimbeni wami. Izolo kade ngingenamabele, senginamabele, senginey'boya, sengikhuluma ngiyabonga. And lezi zinto zi-sensitive bona akuyona into okufanele nje uyikhulume noma ikanjani. Engikhohlwe ukusho ukuthi before this stage i-puberty abantwana ngicela ukuthi sikhulume ngabo lemizimba yabo ukuthi ikuphi la ngamele uthintwe khona, ikuphi la okumele uthinte khona. Ngicela ungelela kwi-slide lesi singemuva.
Yes. Sike sithi-ke yonke le part ekhabe costume i-private part. So private leyo part akufanele ukuthi uthikwe noma ikanjani. Nokuthi abantwana mesihleli nabo amagama siwasho, amagama ezinto. Ukuze umntwana abe comfortable ukuthi ume ukuthi khona ayibonayo engenzeki kahle lo muntu umthinte ngendlela ayibonayo ukuthi ayilungile. Akwazi ukuthi akhulume into ezobaxhiye nezo-understandeka ukuthi kwenzeke u-1, 2, 3, 4. Amen. Sangikhulumile ngokukhula komzimba wethu. I-adolescence ekuyenzakalayo kuba nama-changes kwi-brain nengqondo khona into eyenzakalayo. Kunale part okuthiwa i-hippocampus. Yona i-responsible for i-memory nokufunda, kusho ukuthi ukukhumbula. Bese kuba le-amygdala, yona ibizwa nge-emotional sense, kusho ukuthi la kuphekwa khona ama-emotions. Bese kuba ne-prefrontal cortex, le part le kuthiwa kumuntu oyi-adolescent isuke ingakavuthwa noma ingakakhuli ngokwanele. Kanti-ke ibaluleke kakhulu ngoba yona part eyenza ukuthi umuntu akwazi ukwenza ama-decisions. Ukuthi uma ngenza ukuthi imiphumela yakhona izoba ukuthi. Futhi akwazi ukucabanga before enze into. So le part kuthiwa ayisuke ingakadevelop until ama-mid-20s. Precisely 25 years. Ngoba-ke le region isuke ingakavuthwa. Umuntu ugcine esebenzisa le part esithe i-amygdala responsible for ama-emotions. Shuthi yena uzokwenza ngendlela afila ngayo ngaleso sikhathi. Athi ngiyothetha ligcwele. Uyazi ukuthi la ekhaya kuthiwa ngahamba kuye ebusuku. Kodwa ngoba usebenzisa le ngqondo yokuthi it feels good ukwenza njengamanje, uzokwenza. Ngoba le part okuyona responsible for ukuthi athathe ama-decisions, akwazi ukubuka ama-consequences, ayikakavuthwa ngokwenele. And ngoba le part ye-brain ayikakavuthwa, lo muntu uthatha ama-risk ngale ndlela leyo ukuthi uzuyibuza ukuthi kwenzakaleni, ucabangile before wenza into oyenzayo. Iqiniso lethu usuke engacabanganga ngoba le ngqondo acabanga ngayo isuke ingakavuthwa. Into asele yenze nje usuke eyenze ngama-emotions. So into eyenzakalayo-ke ukuthi ngalesi sikhathi ngithe i-communication iyadisturbeka kakhulu mnandi. Into eki-adviswe abantu ama-adolescents angayithandi ukuthi khona kuthiwa you learn alone. Wena njengomzali noma njengomuntu omdala, you learn alone. Kuba ukuthi abantwana siyabacathulisa, ngoba kade sikhuluma nje siyabacathulisa. Uyazi ukuthi uma wenza ukuthi kuzokwenzeka ukuthi. Ngicabanga as the church Baba Ashdikin sisamile ekutheni no sex before marriage. Sisamile bazalwane? Okay. Sisamile ukuthi no sex before marriage. uNkulunkulu ngicabanga ukuthi la wayefuna ukwenza ama-parameters ukuthi uhambe ufike. Ngiyasithanda isihlabelelo lesithi ungavusi uthando isikhathi singakafiki. Ngicabanga ukuthi umbhali wayazi ukuthi ukhuluma ngani. That is why sizithola sinezinto ezibizwa ngo-teenage pregnancy. Angithi kwenziwa ukuthi umuntu uvusa uthando ngesikhathi esingakafiki and akazi ukuthi fanele enze njani naye ngalolu thando lo njengamanje okuselukhona. Akakwazi ukumeneja ngoba ingqondo yakhe ayikavuthwa ngokuphelele. Enye into engifisayo mhlawumbe ukuthi siyibuke abantu abasha nge-teenage pregnancy noma ngingaze kuzokhuluma ngayo ukuthi we are raising i-society e-angry yabantwana. Abantwana abathuthele akazi ukuthi ukuba kwakhe uphi uyaphimba kodwa akekho empilweni yakhe, akekho involved. Kuze kufike la ethi khona kuthiwa umuntu mhlawumbe ugcina umshadile ngoba vele
ngitshela khona abantu abasho ukuthi le boyfriend nje onayo vele zisasohlukana so suhlukene sekukhona nengane ke manje sekushayela uthu into engengiyibukeke mina ukuthi asimcabangeli lo mntwana esisuke simlethile yebo bese khona phela kuba mnandi kube kuhle kodwa asimcabangeli ukuthi ngelilanga ufuna ukuyoshaya umntwana uzosala bese kuthiwa umntwana utholele ekhaya owaka umntwana kamalume umalume makuthena wayehlelele ukuthi mina nengishada ngizothatha umkami nezingane zami siyoyihlalela emzingasi kufanele enze njani manje ngoba usazozondwa kuthiwa akafuni ukuhamba nomshana thola ukuthi noma ngalayifa usendala akakwazi ukunakekela lo mntwana okay uthola ukuthi omunye athi hayi umntwana ngihlukane naye ngihamba naye emshadweni akonakele nalapho noma eselapho uthola ukuthi khona le nhlansana yokuthi angena wala ekhaya ngifike nomama khona umngane besasifunda naye evarsity wathola umntwana engakashadi eseshada umuntu ayeshada naye wathi akakwazi ukuthi i-culture yakhe ithi umntwana kufanele abizwe isibongo sakhe akakwazi ukuthi ahlale ney'ngane eyizibongo ey'ngafani because i-culture yakhe ayivumi lokho good umngane wami ngokuthi uyamtshela ubaba umntwana ukuthi umntwana uzoshintsha isibongo athi ubaba umntwana njani ngikhona umntwana ngeke ashintshe isibongo ngikhona umntwana uyabona ukuthi manje usewumdonsiswana nalowo afuna ukuhlala naye akakwazi ngoba kunale mkhathana nobaba lokho ongafuna ukuhlala ongafuna ukushintsha isibongo la ahlala khona naye ufanele emahashahasheni umntwana akasenayo i-environment lapho ukuthi khona uzohlala khona kanti i-idea kaNkulunkulu bazalwane ithi umntwana akakhuliswe kwi-environment enomama nobaba. Amen. Ngiyambona nje ugogo sesimfaka sesimfaka ngehlombe sesifaka o-anti kodwa nje bantu abasha uNkulunkulu khathi create umshado esikade siwubona ingane kufanele ikhulele phakathi kwabazali kulungile ke sekwenzekile-ke nathi sikwenzile nabaphambi kwethu bakwenzile kodwa akukuhle and asikwazi ukuthi sirepeathe isayikhi esibonayo ukuthi kahle kahle abantwana ukuthi ugcine nazari akanayo lo mntwana i-identity ngempela ngoba akazazi ukuthi ubelonga kuphi uthola ukuthi abazali bakhe sebeshadile sebenama-families abo ubuka ama-status abo ubaba ufakile husband umama ufakile wife bese lenza semshadweni sekufakiwe prince princess akekho kwi-picture and akekho umuntu ocabangayo ukuthi uma ibuka lento le ikanjani so akuthi mhlawumbe besikhuluma ngokuyiphatha nokuyigcina ingoba nje siyathanda bathanda noma ukukhuluma baphapha kabi nje bayathanda nje ukukhuluma anginjalo thina asibukeli manje sibukela ukuthi kusasa kuzokwenzakalani and ngalesikhathi kwenzeka yonke le communication ekhaya ayibi mnandi amen amanye ama-risk behaviors abawathathayo ama-adolescents ngayo njalo into yokuthi ingqondo ayikakapheleli iyona i-substance abuse uma sibuka kakhulu physically ukuthi kwenzakalani umuntu isiqu sakhe sikhohlwe ukuthi khona lento eyenzakalayo engqondweni angithi niyakhumbula bazalwane ukuthi i-prefrontal cortex isuke ingakavuthwa so ngalesikhathi umuntu ethatha ama-drugs the brain engekho fully matured ukukhula kwayo kuyaphazamiseka amanye ama-researchers aze athi usize uyancipha noma uyashrinka shuthi ungathatha umuntu ona-16 ophuzayo nomuntu ona-16 ongaphuzi umubuka izingqondo zabe oyomunye izogcina isincane ingasafani noyomunye nokuthi-ke ama-drugs a-attract-a ama-mental health issues amaningi o-psychosis, o-schizophrenia, o-depression
nazo zonke lezo zinto. Nasekhaya nje akubi mnandi ukuthi umntwana useyaphuza, umntwana useyabhema ngoba behavior yakhe lapha ekhaya akasalaleli, akasathini omunye aze abe aggressive. Uma-ke sibuyela esifundweni sesibili kwabaseFesu 6 verse 1-3, bantwana lalelani abazali benu enkosini ngokuba lokho kulungile. Yazisa uyihlo nonyoko. Okungumyalelo wokuqala onesithembiso ukuze kube kuhle kuwe uhlale kahle emhlabeni. Ezinye izinto-ke ngoba kukhulunywa ngokulalela nje bantwana siyabalimaza abazali. Siyabalimaza abazali ngale ndlela leyo ukuthi umzali total alale ebusuku ucabanga ibehavior yomntwana wakhe ukuthi ikuphi oku-wrong engikwenzile. Usuke ungenzanga lutho mzali. Believe me, usuke ungenzanga lutho. Umuntu osuke eyithathele leso sinqumo asuke ayithathele sona. Nokuthi nje kufanele nazi ukuthi akekho umzali ongamthandi umntwana wakhe. Uma emzali ekuyala usuke senza lokho kusho kwenzaka ukuthi asimkhulise ngendlela eyiyo. Senza umyalelo kaNkulunkulu. Amen. Ukugcizelela nomhlaba futhi ukuthi kulesi stage siyibandla siyabazali asisondele kakhulu kubantu abasha because lezi zinto lezi mesixoxa siyahlala nabantu abasha ezimethods mesixoxa kwisetup la khona abakhululeke khona bakwazi ukuzibuza. Amen. Baphenduleke futhi baphinde basizakale. Amen. Sengisengxenyeni yesibili ngeyokugcina. Okay. Sizofunda-ke kuso futhi isifundo sesibili abaseFesu 6 verse 4. Nani boyise bazali ningabathukuthelisi abantwana benu. Mina-ke ngesikhathi eside ngangingazi ukuthi uFesu khona u4 ngangazi ukuthi nje kuthiwa abantwana hloniphani abazali. Ngangazi ukuthi kanti nathi iyashaya kithi singabazali. Iyashaya kithi ukuthi i-parenting style esiyisebenzisayo iyiyo yini ayithukuthelisi yini umntwana. Laphayana-ke esithombeni sanokuthi lama-parenting styles awu-4. Okay, i-parenting style sisizwa uNkulunkulu bazalwane ukukhulisa abantwana. Angikusho nje lokho. Kodwa futhi iqiniso lithi i-generation yamanje ayifani ne-generation yama-70s, yama-60s, yama-80s. Amen. Therefore, asikwazi ukubakhulisa ngendlela esakhuliswa ngayo. Asikwazi ukuthi thina sashaywa thina, sathethiswa thina. Thothi wawushaya ushayela into ongayazi. Uthethiswe nje uthethisele into ongayazi. Nawe ukwazi bakubuza ukuthi kambe namhlanje ngishaya ukuthi ngenzeni. Awunikezwa leyo ndawo ngoba kuzothiwa uyaphelela. Ne-technology-ke nayo iyenza ukuthi le generation ibe ne-generation ehlukile. Le generation ifuna ukuba inclusive bazalwane. Ngiyazi thina abazali abethi ngeke ngizwe ngumntwana. Ngeke ngilalele umntwana. Kodwa uma ungamlaleli uzomluza futhi anizukwazi ukuthi nihlale kahle nomntwana wakho. Uthola ukuthi umntwana uthona hayi mina kumenzela yonke into kodwa ngazi ukuthi ufunani. Ingoba awuziniki isikhathi sokuthi kuthiwa uyamlalela. Okay. Ngitheke ziwu4 ama-parenting styles. Yokuqala i-permissive, bizwa nge-permissive. La umntwana uthandwa kakhulu umzali wakhe. Uyathanda nje lo mntwana yonke into ingayi uyena ukucontrola yonke into. Uma engafuni ukulala sweet ukuthi sleep angifuni ukolala. Okay, andihlala naye-ke ahlala abantu uzokushaya 11 ngoba umntwana angafuni ukuyolala. Lena umzali uvumela ingane ukuthi
yenze nanoma yini, akunama-boundaries, akunama-limits. Uma leyo nto ingenzeki umntwana uthrow ama-tantrums, thothi umzali ngisho engenayo imali ngoba umntwana uyayifuna lento, uncabe umoyiboleka ukuze umntwana lento abe nayo ngoba ukuvumelile, it's permissive parenting. Ngayizindaba yokuthi khona umntwana owayekhuliswa yi-permissive parent efuna yonke into ngelindango eyithola ngenanga umntwana wathi ufuna ilala. Niyafunda lesi story? Futhi sana ngoma kuphela. Wathi umntwana ufuna ilala. Akwazi ukuthi ilala lizotholakala kanjani ngoba lo mntwana ujwayeziwe ukuthi yonke into ngisho engenasidingo, uthengela ama-gadgets angenasidingo, uthengelwa yonke into engenasidingo ngoba nje ufuna ukuthi anikezwe yonke into. And laba bazali ba-overprotective, umntwana wakhe akathindi umntwana wakhe, ngisho umkhuza angathatha ifoni yakho ayiphahlaze phansi. Kuthi uma umthethisa, hayi niye uzoduka, uzodilila, uzokhala. So umntwana akazi ukuthi nama-consequences e-behavior yakhe noma into ayenzayo. Noma umntwana enza iphutha umzali uzogijima aqala alilungise ukuze abantu kube ukuthi ababone ukuthi umntwana wenze iphutha. Kanti umntwana lapho akasakwazi ukufunda. Enye into eyenziwa ama-permissive parents, abantwana ababa-attend, abazi abantwana abavakasha kakhulu. Ngisho laba abavakasha kakhulu kulesi sikhathi esiphila kuso. Ukamamsolo, hayi ngimshiye nolutho, hayi ngimshiye nomazozo. Nje umntwana nje uyavakasha lo mntwana, uvakasha ngale ndlela leyo ukuthi umntwana uma wakhe akanayo into yokuthi umntwana kufanele ahlale endaweni evikelekile. And abantwana ngenxa yokunganakwa bagcina sebenento yokuthi izinto bayazenzela. Umzali uzosethi, hayi unetshodi kabi, owami ukhuluma ngo-4 year old, hayi unetshodi kabi mina owami umntwana nje unetshodi kabi. Kube kushiwo ukuthi kwesinye isikhathi uma ubuka i-parenting style yakho ubona ukuthi kwenzakalani ekukhuleni kwakho. Ubuka ukuthi awudingi wena ukuthi uhile ngendlela owakhula ngayo noma ngendlela owakhuliswa ngayo. Bese kuba nale ethiwa authoritative, yes. Lana it's parent building. Umzali nje is giving orders, akukhulunywa, akunegotiatwa. Yabantu abazokuthiwa strict. Uma ingena nje ishikati liyabaleka. It's not a good thing. Akukho kuhle bazalwane. Umntwana elapho uthola ukuthi akakwazi ngempela ukuthi a-express i-opinion yakhe noma kunento emhluphile noma kunento angayithandi, akazi ukwazi ukuthi avoice indlela afila ngayo. And laba abazali laba baya-criticize kakhulu, bafocusa kakhulu kuma-failures abantwana kunokuthi umntwana kuthiwa okay umntwana ulenzile iphutha walenza ngo-1975 njengamanje 2025 kodwa njengamanje sobelo wena Sibongile ngo-1975 wenza ukuthi akuhlulwa nje entweni and bayazi ukuthi bayasidedela isibhaqa. Induku nje ingena manje, angisho ukuthi induku i-wrong, kwesinye isikhathi iyakha kodwa futhi akufanele kube ukuthi ezinye izinto zilungiswa ngenduku. Amen. Eyokugcina ile esiyibiza nge-authoritarian, yes. Lebe ngisho sorry bazalwane yes, sekuyi-authoritative manje awu-class number fethu of distinction. Lena eyokugcina le umzali nomntwana basolva ama-problems kanye ndawonye. Okay, umntwana enze iphutha shuthi nje kuyahlala kwazi umntwana azi
nokuthi uyazi ukuthi yini elileleke kuye futhi uyazi ukuthi elileleke kuye uzoyi-achieve kanjani. Uma wenza u-1 2 3 4 kuzokwenzeka u-1 2 3 4. Umzali uyalalela, bazala ke asibalaleleni abantwana. Ukumlalela ukuthi uthini, ucabangani, ufisani, akwazi nokuzi-expressa ama-feelings akhe. Noma unephutha lenzalo xolisa. Usubona impela ukuthi imali ayithatha. Usubona chapter 6 kodwa bese siyehla siya ku-verse 10. Kuthiwa bazalwane asibhekene nenyama negazi. Angithi sibhekene nemibuso yobumnyama. So bazali, it's not business as usual. Asikwazi ukurelaxa sinabantwana abahleli emgwaqeni ngenxa yama-drugs. Bayasitshontshela, kunobugebengu, kune-teenage pregnancy, kune-unemployment, kuno-gender-based violence. Uthola ukuthi kuthiwa isoka libulale intombi, intombi ibulale isoka. Isikhathi esiphila kuso lesi, senzani ngalezi zinto bazalwane as the church? Ake ngikhulume mhlawumbe nje as the church ukuthi senzani. Uthi uMordecai ku-Esther ukuthi ulapho wena ku-palace ungacabangi ukuthi uyosinda. Ukuthi wakho umntwana akazenzi zonke lezi zinto ezenziwa abanye abantwana. Ungacabangi ukuthi ku-right lokho, akukho right, ngoba siyi-society, umntwana sithi ukhuliswa yi-society. Amen. And uNkulunkulu mhlawumbe ukhethe thina bazali osubjectalists lawo nazo zonke khona lezi phithiphithi ukuthi le mpilo ayiliwe thina singabazali balesi sikhathi. Uma sikhulelela lezi zinto ukuthi uHezekiel ngalesi sikhathi isandla asimyisanga endaweni eyifence, samisa emathambeni omileyo. Uyabuza ukuthi asangaphila nikamathambo. Siyazi ukuthi uNkulunkulu wayengabaphilisa kodwa wayefuna ukuthi uHezekiel aparticipate kule nto azoyenza. So uNkulunkulu ufuna nathi ukuthi siparticipate ukuthi lamathambo omile, lamathambo ayisekho impilo, alisekho nethemba, kodwa sithi kulesi simo esifile lamathambo asengaphila. Nalabo abantwana abantshontshwe yisitha sambe siyobalanda ngokukhuleka. Kungabi nje okay ukuthi asisakwazi ukuya emall ngoba bazosibamba. Ngisho uhlangana naye usho nje umkhuleko ngenhliziyo, noma ukhuleke naye uma ukuthi uyafisa ukukhuleka. Lithizwi sinegunya lokunyathela izinyoka lokufezela akukusenza lutho. Amen. Shuthi ngalelo gunya ilona lele kufanele abantwana bethu sibalande noma sibakhulise ngani. Sengigcina-ke bazalwane, ngifisa sibuke uJohn 19:26-27, indaba esiyaziyo lekaJesu nomfunda ethanda noma wakhe. Uthi mame bheka indodana, bese ethi umfundi bheka unyoko. Yazi lento ifikele ekuseni bazalwane ukuthi kunalama-roles esawanikezwa ukuthi singama-God parent, u-God mother, u-God father. Omunye umntwana ugcina mhlala ezoba bathiswe. Awazi ufundaphi, awazi ufunda ufriend bani. Wayenakazi ukuthi nje ngoba ngikhona mina ngumamsondo ngu-God mother wakhe, uyozala ubone ngomqiniso nakhona kusekho show, wazala kasekho show. Hamba umele wani sekugcina certificate, akusekho show. Naye akazi ukuthi lo mntwana wayemumelile. Uyaphuma uyangena esontweni, umzali unama-struggles abhekene naye ngalo mntwana.
kanti yena uyi-godparent yalo mntwana une-authority ngokaNkulunkulu yokuthi angenza ushintsho kulo mntwana. Ngiyafisa ukuthi into yama-godparents sesiyibukisise bazalwane, sibe khona empilweni zabantwana bese kuphelela lapho indaba yakho nomntwana ihamba isikhathi eside, nihamba indlela nobabili. Ngiyafisa futhi ukuthi sazi ukuthi siyibandla sibekele le nkonzo. Ihlala phi le nkonzo bazalwane yokubheka amadodana namadodakazi, nale nkonzo yokubheka siyakhula ngithi amadodana namadodakazi. Ngicabanga ukuthi ivangeli elikhuluma ngokuthi usonto sikole egcina ukuthi nje Nkosi yami usonto sikole kuthiwa eningabanqabeli umbuso wezulu ngowabo sibanani. Yazi ngeke ngibuka nje ukuthi mekuthiwa uyahamba usonto sikole iyahambiwe, ifika ibhasi libathathe abazali bafike babashiye, bazi ukuthi kwenzakaleni. Yabo nje ngoba kuthiwa nje bekuthiwa nje kulungiselelwa into mhlawumbe usena bayahamba noma iyahamba, kuyi-responsibility yobani. Niyathola i-transport imalini, bangaka abahambayo, yini eniyidingayo? Abantwana ngabe ukuthi nje bayayibonela abasazi nabo ukuthi benze njani. Kube kuthiwa athi uJesu mama noma baba, bheka indodana, bheka indodakazi, bheka indodana, bheka indodakazi. Ngiyafisa siyibandla asibe ne-interest kubantu abasha. Siyezwana bazalwane? Amen. Nisangisa? Okay. Ukwazi noku-identify umntwana onesidingo. uNkulunkulu nje ukhuleka ethaba uphelele ohlolo kaMoya oNgcwele ukuthi ubone ukuthi lo mntwana uyamdinga nje umama ozomvala ngokukaMoya. Ke sihlale nje namantombazane ethu siwabize, sihlale nawo sixoxe. Ngisho ogogo bane-wisdom engeke uzuyazi, ongathi bebekhuluma nabantu abasha uthola isiningi abakutholayo. Kube nje naleyo intergenerational ukuthi bahlale kuyaxoxa, nobaba bayaxoxa nabafana, kube ukuthi nje siyabasondeza eduzane. Sengikhuluma njenge-youth mentor manje, kube ukuthi siyabasondeza abantu abasha eduzane. Ngiyacela siyibandla sibanaka abantu abasha, sibanakekele, sisazi ukuthi badingani, sazi ukuthi where they are at. Ngeke ngibuke mina mesiya ku-conference e-NU thumisa amashetha amasha, icathule ezintsha nje, kuba ukuthi nje indaba ixoxa kuqala unyaka ngoSeptember siya ku-conference. Mese ku-June 16 interest nje asinayo kangako ukuthi hawu nabantu abasha phela nabo bayahamba, uthole khona umntwana ongezukuya ku-conference ngoba imali akanayo, kanti ungakwazi ukuthi kuthiwa uyamkhokhela. Njengoba kwi-Parenting Sunday ngiyafisa ukuthi as abazali sithi rise up to our roles as parents, not our parents kubantwana bethu, kubantwana bebandla nasemphakathini. Thothi estradini sakho kunomntwana odingayo, kunomntwana nje awazi ngoba awunakile, wena nje unake lokho kwakho lokhu obhekene nawo. Ngiyakhuleka-ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu asisize kulolu suku le-parenting, kube ukuthi ukhona umuntu into azoyithatha, noma mhlawumbe i-parenting style yakho ubona ukuthi ingasebenzi, uyakwazi ukuswitch uphinde futhi wenze bantu abasha sebehambe onsangane nibalalele abazali, sikhuluma from experience, sikhuluma from izinto esiyibonile, hayi